Asifunde bazalwane incwadi kaMatthew chapter number 27. Banye bathi nguMateyu chapter number 27. Sofunda nje amavesi ambalwa sibe sesiyagoduka from verse number 50 wakhona. Cela ongakwazi ukusifundela nje bazalwane. U50, u51, 52 no53 sibe sesiyathandaza. Zamazama amadwala amathuna avuleka imizimba eminingi yabangcwele amabelele yabo baphuma emathuneni emva kokuvuka kwabo bangena emzini ongcwele babonakala kwabaningi Ubese uyathandaza. Hallelujah. Mayibonge inkosi. Ngicela ukukhuluma ngokuthi vuka ubuse. Amen. Ubaba ekuthiwa nginikeza inhloko ndaba inkulumo noma intshumayelo yami bengizothi vuka ubuse. Hallelujah. Mayibonge inkosi. Ukuvukele kubuseni kubiza izinto eziningi. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. Ngiyafuna ukuyibethelela noma ngiyafuna ukuyigcizelela leyo ukuthi vuka ubuse. Hallelujah. Mhlawumbe ungamtshela nje oseduze kwakho ukuthi vuka ubuse. Halibonge igama lenkosi. Hallelujah. Vuka ubuse. Hallelujah. Alibonge igama lika Yesu. Ukuvuka kwakho makungabe ukuvukela ekwehlulekeni kodwa makube ukuvukela ekubuseni. Hallelujah. Mama uvuka uvukele kubuseni kusho ukuthi uvukele emandleni. Hallelujah. This conference bazalwane izovusa abantu kodwa not ukubavusa nje ukuthi bazi ukuthi bakhona kodwa bavuke babuse. Halibonge igama lenkosi. Hayi siyadominate abazalwane. Halibonge igama lenkosi. Hayi uma sivuka asivukeli ukubuswa kodwa sivukela ukubusa. Halibonge igama lenkosi. Ngiye ngithi mina mawungafuni ukubusa izimo zizokubusa. Hallelujah. Halibonge igama lika Jesu. If ungafuni ukuba nguwabusayo usathane uyosebenzisa ithuba lokuthi kube nguye obusayo ngoba uma ungabusi esho ukuthi uyabuswa. Halibonge igama lenkosi. Awukwazi ukuhlala ungabuswa uphinde uhlala ungabusi. Halibonge igama lika Jesu. Hayi namhlanje ngizokhuluma nabantu abayifew nje kule ndawo ukuthi vuka ubuse.
no matter kwenzakalani empilweni yakho, kodwa vuka ubuse. Alibonge igama lenkosi. And awubusi ngawakho amandla, kodwa ubusa ngamandla alo ovusa abantu babuse. Hallelujah. Uma uvuka awuvukeli indaba yakho, kodwa uvukela indaba yakhe lo obusayo. Bathi masibuko mabethandaza bathi yena ungumbusi wababusi, esho ukuthi bakhona ababusayo, yena bese iba ngaphezulu kwalaba ababusayo. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah bazalwane. Hayi namhlanje utshela umakhelwane ithi lento ayizwakali, kodwa khawuyenze namhlanje. Vuka ubuse. Mhlamba yenza isense okwamanje, kodwa masiyasikhuphuka uzobona ukuthi kahle kahle uma ngivuka ekuseni angivukeli ukuyobuswa sizifo, angivukeli ukuyobuswa zinkinga, angivukeli ukuyobuswa kukufa, kodwa ngivukela ukuyobusa. Hallelujah. Hayi mhlawumbe ngangazwakala ngalendlela, ake ngitshele ukuthi uma kwenzeka ulala masuvuka, vukela ukuyobusa. Vukela ukuyobusa. Each and every morning tell yourself ukuthi mina angiyena umbuswa, kodwa ngingumbusi uKristu. Hallelujah. Hallelujah kule ndawo. Hallelujah kule ndawo. Kune competition embi. Usathane ufuna ukubusa. Alibonge igama lenkosi. And yet thina sinayo indaba nokubusa. Alibonge igama lenkosi. Kodwa namhlanje ngidinga abantu abazothi mabevuka bavuke with purpose ngempilo yabo, ukuthi angivukelanga ukubuswa sinhlupheko nensisi, angivukelanga ukubuswa ukwehluleka, kodwa ngivukela ukubusa. Vukela ukubusa. Hayi tshela umakhelwane ake sivuke kule conference singavukeli into eyiningi, sivukela ukuyobusa, ngoba naye uyabusa, ngoba yena ubusa kithi, thina sibusa ezweni, yena ubusa kithi, thina sibusa emhlabeni, yena ubusa kithi, thina busa. Uyathanda kathanda usathane, sizobusa. Ayafuna wafuna madimoni, sizobusa. Kuyenzeka kwenzeki, sizobusa. Vuka ubuse. Vuka ubuse. Umbuso wakho, hayi umbuso wakho. Alibonge igama lenkosi. Uthi uJesu manithandaza lithi umbuso wakho mawufike kuphi lo mbuso, mawufike la emhlabeni, ufike nobani emhlabeni, ufike lathina obana fanele bacontrole umbuso wasezulwini. Ithina esiphethe kiye ngokuvala nokuvula, ithina esiphethe remote control yokulawula ukufa nokuphila. Busa. Hayi busa mzalwane. I know ukuthi uyayingabaza, I know ukuthi uyithatha kancane, kodwa vuka ubuse. Vuka wenza njani? Oh moya ngcwele, I know ukuthi khona abangizwela kude, kodwa khona abangizwela eduze, ngoba lento yokubusa iyalwiwa. Iyalwiwa lento yokubusa. Awukwazi ukuvele usebenzisa the name dominion uma ungayi-understand ukuthi yini dominion. Awukwazi ukuvela uhambe uyodla umhlaba ungazi ukuthi kusho ukuthini ukudla umhlaba. Awukwazi ukuvela uvuke sawuphethe ungazi ukuthi kusho ukuthini ukuphatha. Kodwa namhlanje sizovusa isizukulwana esingazubuswa, kodwa sizobusa. Sayithaka Mahanda la baba saya, la bahaya.
Vuka ubuse. Usathane uyayizwa lento engishoyo. Amadimoni ayayizwa lento engishoyo. Khona abantu abazovuka. Khona abantu abazobusa. Khona abantu abazobusa ngalindele bani. Bayothi bayobuza ukuthi ubani obusala. Kuthiwa umfana kaMazibuko. Ubusa kanjani? Usathane evalile. Ubusa kanjani? Amadimoni evalile. Oh, shatakaya. Umubusi wababusi. Unami. Ubusi wababusi. Unami. Angikwazi ukubuswa lusizi. Ngihamba nombusi wababusi. Angikwazi ukubuswa zinkinga. Ngihamba nombusi wababusi. Ngihamba nenkosi ebusayo. Ngicela ningizwe abazalwane. Ngicela ningizwe. Usathane uyazi ukuthi mawuke wazazi wena ukuthi unamandla okubusa, angeke aphinde abe namandla okubusa phezu kwempilo yakho. That is why shata ukhapayasa ngizomandla okubusa kule conference baMazibuko. Ngizomandla edominion. Ngizomandla okudominate. Ngizomandla okurula izinto. Ngizomandla okucontrol izinto. Ngizomandla okuthatha ama-decisions. Ngingabusanga inyama negazi. Ngizomandla edominion over my life. Now I'm success. Kodwa ngenziwanga amandla edominion over my life. Amandla okubusa aphezu kwami. Amandla okubusa aphezu kwami. Uyakasaya ulamahanda lababasa uyendele bebesiyatha. Bazalwane, ngifuna abantu abazoyizwa kangcono lento yokubusa, yokuba namandla okubusa phezu kwempilo yakho. Yabona mawuke wathweswa amandla okubusa, ubabusa ngisho bengakhethanga ukuthi babuse. Hamba uyobusa uJosefa ukuthi bamfake ejele. Wafika ejele wabusa yena. Amphose eGibhithe, wafika eGibhithe waba inkosi. Ngoba the spirit of dominion was upon his life. Nayefika khona, wayefika nawe nasihlalweni kuthiwa makaniphathe. Yeah. Sikhothela basaya. Ake, ngicela ungene efesini. Ngicela ukudlula kule ndaba. Wake kwathunywa ama-devilship e-Eastern Cape. Wathi makazongithwebula, azongithatha ngoba ngithandaza ngingayeki. Bafika kwi-online prayer, ngithandazisa abazalwane. Wafika angena ngomnyango egobile izandla, ekhaphethe impuphu. Kuthiwa le mpuphu fanele afika ayikhafulele emehlweni ami kuyoba sebengithathile. Ngabatshela mina ngathi noma ningangithwebula, noma ningangithatha niyongifaka ehlathini, kodwa ngiyofika ehlathini ngibuse nina. Ngiyofika ehlathini kubusa mina. Ngiyoba ngumkhofu othandazayo. Ngiyoba ngumkhofu osindisiweyo. For the first time kukhona umkhofu osindisiweyo egameni likaYesu. Kuyoqala ngawo. Yoqala ngami ukuba khona umkhofu othandazayo. Yoqala ngami ukuba khona umkhofu oshumayelayo. Yoqala ngami ukuba khona umkhofu okholwayo.
busa. Tshela umakhelwane ithi vuka. Yebo kunzima kodwa vuka. Yebo kubuhlungu kodwa vuka. Vuka mntakwethu, vuka mntakwethu. Unzima kulomhlaba kodwa vuka. Vuka ubuse. Usiniselwanga ukuzwa buso. Siniselwa ukuzwa buso. Vuka. Vuka. Vuka namhlanje. Yazi kunzima kanjani ukuvusa umuntu oleleyo esebuthongweni. Umvusela into angayi-understand. Hayi moya ngcwele ayi-understand ukuthi ngizovusa abantu abakude. Abanye basebuthongweni obunzima, abanye basemaphupheni, kodwa ngizoma kule ndawo ngizothi vuka ubuse. Now is your time. Now is your time. Now is your time. It is your time to rise up. Abantu abangizwayo. Kunezinto angeke zenzeke empilweni yakho mawusalela ubalisa, kodwa impilo yakho iyoshintsha mhla wakhahlela ingubo wathi ngiyavuka. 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 Emthandazweni ngiyavuka. Eswini ngiyavuka. Ekusineni ukudla ngiyavuka. Vuka mina. Ngiyavuka mina. Ngiyavuka mina. Amadimoni ayayizwa lento engisho. Yo. Hapha. Ngiyavuka. Bayanikwa ithuba lokuvuka ekseni. Lapho abanye bevuka, nawe uyavuka. Umehluko yini na ukuthi uvukelaphi? Oh makhala basaya. Uyamahaya. Hayi. Uvukelaphi? Abanye bavukela kugebengwini. Abanye bavukela sangomeni. Abanye bavukela enyangeni. Abanye bavukela emithini. Abanye bavukela amanzini. Abanye bavukela amafutheni. Abanye bavuka bayoshisa impepho. Abanye bavukela emsamo. What this generation? Kodwa lesi sizukulwana hayi
ikhona indlela eyinyangeni siyayedlula, khona indlela ezangomeni siyayedlula, khona ingoma yamathandazo siyayedlula, khona nenye indlela. If I may ask you, ukuthi singakhi indlela ebezikuchallenge sithi dlula ngapha uzufike kule ndlela, zingakhi indlela ezazikumema uthi wadlula ngapha kodwa wena wadlula ungangenanga kuzona, ngoba kukhona indlela yokuvuka. Yabona le ndlela ideliwe ngabantu, kodwa sibusa ngayo le ndlela, siphila ngayo le ndlela. Bakubuza ukuthi why wena ungawenza amasiko, sowahlala eThekwini washintsha izinto, ubatshela ukuthi khona indlela engavuka ngayo engingajwayele ukuvuka ngayo. Ngingekasindiswa bengivuka ngiye ey'ntweni zehlabathi, ngingekakholwa bengivuka ngiye ey'ntweni zabantu, kodwa ngithe ngenye imini ngavuka ngendlela engajwayelekile. Hayi nayi leyo ndlela namhlanje ngizokhuluma ngayo. Awutshela umakhelwane uthi vuka ngendlela engajwayelekile. Ngicela ungena la. Mangithi vuka, vuka. Bazalwane, mina nginonkosikazi nendodakazi, bangamandodakazi yami. Ikhona ilasibona bazalwane, isekwena useni. Makushaya isikhathi sokuthi fanele avuke, akakwazi ukuyivukela, kodwa ngiye ngizwe ivoice, leyo voice engifisa ukuthi uyizwe namhlanje. Vuka, isikhathi sesikole sesishayile. Maye mvusa unkosikazi akamvusela ukuthi akahambe odlala estradini. Nawe namhlanje ngale conference awuvuselwa mayakasaya ukuthi uhambe uyodlala estradini. Khona bavuswa ngama conference amakhulu, kodwa bavuke badlale emasibuko. Imayakhaya umvusa ngenxa yesikole. Nami namhlanje ngizokuvusa dlala phansi, ngizokuvusa ngenxa kaKristu, ngizokuvusa ngenxa yokubusa, ngizokuvusa ngenxa yamandla, ngizokuvusa ngenxa yenkazimulo. Ubuse. Now is your time ukuthi ubuse. Masingene la sivale, singahlala phansi nje imitshana bazalwane. Yo, yabona le conference bazalwane, awuzile ukuzovusela indaba, kodwa uzovusela ukubusa lapha abangaphambi kwakho behluleka ukubusa khona. Masifunda la khulunywa ngabantu abafa.
ukufa abazalwane kuyabusa kunezwe lakho, nokuphila kuyabusa kunezwe lakho. Yonke into eyenzeka emhlabeni inombuso wayo la ibusa khona. Ngathi mina noma bangangifaka ejele, ngathi noma bangangifaka emgodini la kuthiwa khona kumili lutho, yofika ngibusa impofane intuthwane yo, ngoba ngamkela amandla okubusa. Ngayitshela into eyodwa ukuthi mina ngiyikhanda, ayakhandaya. Bikhona abazalwane wabuswa izinto kangaka, ngoba yonke into ekubusayo mayike yanyakaza fanele uyeke yonke into oyenzayo. Oh moya ngcwele, mina ngeke ngahlala nesalukazi esasibuswa yiasthma. Mayike yafika iasthma fanele sidedele yonke into besiyenza, sihlale phansi. Oh moya ngcwele, silinde ukuthi asthma ithini. Unjalo nomuntu obuswa izinto, into ekubusayo uyayithobela, into ekubusayo wenza njengokusho kwayo, into ekubusayo iyaburula, iyatshela ukuthi vuka manje, lala manje. Kodwa makuwena obusa izinto, uma ke kwanyakaza wena izinto ziyathula, zilinde icommand yakho ukuthi uthi mazenze njani. Kwangathi ngingavuka abantu namhlanje abazoma phambi kwezimo, izimo ilinde bona ukuthi bathi mazenze njani. La ukhulunywa ngabantu abashonile noba ngabantu abafile. Before umuntu afe mazibuko, uqale kube nokufa okufuna ukumbusa. Manje kufika kancane baze bamthathe bamise kodokotela, ngoba bebona ukuthi khona into efuna ukumbusa. Lento efuna ukumbusa yini? Ukufa. Ikhona bathandekayo. Oh, ake ngikhuluma kule ndawo semvana. Laba abazalwane babuswa ukufa, ukufa kwabaphelezela, kwayobashiya emathuneni. Mabefika emathuneni balala, nabantu balele nezinto zikaNkulunkulu. Banye kwangabaprofeti, kodwa kwafika ukufa kwezinto zikamoya empilweni zabo. Oh moya ngcwele, sekuyigama ukuthi ubaba uPhikani wayengavesindisiwe, sekuyihistory ukuthi wayengave host inkonzo. Hayi bazalwane, hayi bangcwele, kwafika ukufa kukamoya, kwamthatha kwamfaka ethuneni likamoya. Hayi ngizokhuluma nabantu bakamoya, ngizokhuluma nabantu abafa kudala namhlanje. Abanye bafelwa ubizo, abanye bafelwa iministry yokuhlabelela, abanye bafelwa iministry yokushumayela, abanye bafelwa iministry yokuthembeka. Akasathembekanga ngenxa yokuthi ukuthembeka kuye kwafa. Wafa wangcwatshwa namanye. Kanti kuzokwenzeka bamazibuko bathatha uJesu, oh ngifuna ukufaka, bayombethelela esiphambanweni. Mabeyombethelele uJesu nomoya aphila noma phefumula ngawo, unomphefumulo wakhe. Laba balele emathuneni abanako ukuphila, kodwa balele emathuneni. Akubona bonke, oh moya ngcwele, akubona bonke abantu abalele abaphilayo. Nabo ngizothi fuka namhlanje, ufukele kubuseni. Mabe mbethela uJesu, la ufunda khona usisi uthi
Uverse number 50 wakhona. Wathi makuphuma umoya kaJesu. Kanti kukhona abantu abalele emathuneni abangenawo umoya. No. Abangenawo umoya wokuvuka. Nkosi yami angangeni kule izombambezela. Laba bantu balele badinga just umoya wokuthi baphakame. Babonakala ukuthi basekhona. Kunabantu abakhona ensindisweni size sibashaye ngamavesi kanti badinga umoya. Bakhona sebefikile. Iproblem yabo abakwazi ukungena kumoya ngoba badinga umoya. Hayi bazalwane, singangena sodwa kumoya sithi inkonzo ibiphezulu, sithi inkonzo ibinamandla, kube kukhona abantu abangayizwanga leyo nto. Hayi ngoba bengathandi ukuyizwa, badinga umoya wokungena. Dinga umoya. Wathi uJesu ngizokwenza. Oh moya ngcwele. Cela usondele mfundisi. Ngixolisa ukusebenzisa wena man of God. The angel of the house. Oh madoda simshela izandla. The angel of the house. This is Jesus. Nomoya wakhe wokuphila. Alibonke igama lenkosi. Lona nguwe nomzimba wakho ofileyo. Uyafuna ukuba njengaye kodwa inkinga ushoda ngomoya. Uphi umoya wakho baba? Ngicela ukhiphe umoya wakho. Fesa umoya, ubamba umoya wakho baba. Jesus uphethe umoya wakhe. Laba balela banawo umoya. Into yokuqala efanele uyenze mawuzothandazisa abantu, make it a point ukuthi ubanika umoya abazongena kuwo ungabafaki. Laba bantu balele badinga lo moya. uJesu uyafa uluza lo moya. Hayi nabambulalayo bambulalela ukuthi makuphume lo moya, kodwa ngapha kukhona abafileyo abalinde lowo moya. Ngalaba yamshaya bathi mawufe lo mzimba kuphuma umoya ukusafane nalaba. Shikata oza sisiphi ila mahanda la isangala isa ufile nguwe uyaphila nguKristu kanye nomoya wakhe. Njalo mawushawa njengomzalwane bakushayela ukuthi ifa ufane nalaba abafileyo. Hayi bazalwane, njalo mabelwisa ukholo lwakho abafuna ukuthi uphile, bafuna ukuthi ufe ufane nalaba ya. Kanti abazi ukuthi izulu lihlele ngenye indlela, ukuthi mawuphuma ngapha lo moya, mawuphuma ngapha the very same day, the very same hour, the very same seconds, wathi makuphuma umoya ngoba bewubulala, wathi umoya wanqaba umoya ukuphuma ungahlali indawo. Bazalwane, bangamshaya ubaba, bangamshaya usisi, kodwa ngizothi lento kubaba umiphuma kuye izongena kulona, uma beshaya lona izongena lapha. Injalo into yasezulwini bayishaya ngapha, ifuke ngapha, bayibulale ngapha, ifuke ngapha. Israyeli akaqedwa.
uma belwa nawe wena ongakalwiswa musukuma uthi bayalo abazalwane ebandleni moyo ngcwele hayi bazalwane uma abazalwane usathanelwa ngalomzalwane ufuna ukumbulala ngiyabona ukuthi uyayishaya i-character yakhe ngiyabona ukuthi uyalishaya ukholo lwakhe nina thandazelana ukuthi uma lento abayibulala ngala kwenzeka ifa kwenzeka iphuma ingaphumi iye kwenye indawo kodwa iphume iye kwabafileyo yavele yaphuma into kaKristu wavele waphuma umoya waguduza kwabaphilayo wafika abaphilayo benendaba wafika abaphilayo bekhuluma wafika abakhulayo behleba wafika abaphilayo bebanga wafika abaphilayo bengathembekanga yavele yahamba into yasezulwini yaye graveyard yaye emathuneni yathe emathuneni kukhona imizimba edinga lento yaphuma yayongena into yasezulwini yangena emangcwabeni yangena emathuneni sesemathuneni kangakanani njengoba sesifikile kule conference siyayithumela into yasezulwini siyithumela emathuneni idumbu zabazalwane othi mina I was a good worshipper I was a faithful worshipper of God mina ngangidumisa kwehlizulu mina ngangidumisa kuvala inkonzo mangiqeda kudumisa ngoba into yasezulwini yayikhona bafika abantu bayibulala yaphuma yabhekaphi into efanele ube ne-consent ngayo ukuthi iphume yayaphi ngoba ifanga la ikhona ungathi ngagibele emhlabeni ngoba ifanga la ikhona ayifanga bazalwane ayifanga uyabona lento awunayo iyaphila la iphila khona iyasebenza la isebenza khona iqashula izibopho njengasekuqaleni iphilisa abakho fika emathuneni bavele vuka mzalwane umshayeli izandla uthi uvukile awutshela umakhelwane ithi ngivukile makhelwane ngivukile makhelwane mangigcine ngifile ngivukile angivukanga njengayizolo usathane bethu uqedile ngami namhlanje ngivukile amadimoni bethu kuphelile ngami ngivukile vukile conference how many days cela wenze kanje cela wenze kanje wenze kanje siyayikala manje into yakho in 3 days in 3 days time cela wenze kanje namhlanje masibuka day number 1
cela wenze kanje. Ubaba uShabada izolo ufika wakhuluma ngento yokuthi athina ama principles, thina ama rules okubusa. Namhlanje I'm here to tell you ukuthi vuka ke manje. Utsheliwe izolo, namhlanje vuka sowusithi. As prophet on a conference. Conference as prophet. Namhlanje senza kanje. Fikile ubaba uPhelezi izolo. Wavuka. Namhlanje wavuka wamisa u2. Wathi ngikuday number 2. Because the spirit of my father is upon me. The spirit of the Lord siphezu kwami. Lithi iBhayibheli abanyakazanga kodwa bavuka bame emathuneni balinda usuku lwesithathu okwakuusuku lokungena ekwakuusuku lokubonakala usuku loba bavele. Oh, ungafuna ukuvela kanti ukuday number 2, ungafuna ukuvela kanti ukuday number 1. Inga yakho uyashesha ukufuna ukuvela. Uma ke kwaphuma lo moya wahlala kuwe, wena sowufuna ukubonakala ukuthi nami nginikiwe lo moya. Nami ngiyakwazi ukukhuleka ngezilimi. Nami ngiyakwazi ukukhulekela abantu baphile. Kubangwa kanje epulpiti ngabantu abafuna ukuvela isikhathi singekafiki. Alamahaya balinda laba bazalwane. Balinda emathuneni. Bakhuluma kabi ngamathuna. Emathuneni bazalwane indawo engenathemba. Yabona mawubona umzalwane ephila impilo engena direction. Makhona bathi khawukhaphe ngemall uyabakhapha uyabaphelezela. Ngijwayele ukuthi mina musukuphelezela abantu ungazi ukuthi uyokwenzani wena la kuyakhona. Kufika umuntu kuwe awungiphelezele ngijikela edrobhini nawe uyojikelana wena. Uyazi ukuthi le nto iyawucorrupt umqondo wakho ukuthi ujwayele ukufika endaweni ungenzi lutho. Ngoba mayifika emall yena uzokwenza le nto azoyenza wena uzokwenzana. Angiphelezele ngisaya ngala. Ngathi bazalwane nijwayele ukuphelezela abantu. Asa kufonele masibuku. Wenzani namhlanje baba? Hayi ngihlalela ngenzi lutho. Akungiphelezele nginavume lephezulu. Kanti ingqondo yakhe iyantshontshwa ukuthi ijwayele lento yokuyenda wena ufika ungenzi lutho. Fine ke ngumhlobo wakho somphelezele. Maye fike senza lento azoyenza ngitshela ukuthi nginika uhalf walento ozoyenza ngiyenze kanye nawe. Ngeke ngize la ngizobuka wena wenza izinto. Uthenge ingubo zokugqoka ngiphumile. Hayi manje sesiqedile ngala khona esinye isitolo esilapha ake siya nawe uyamlandela. Oh Nkosi yami yebo ncane. Mufika wena lapho uyama futhi awenzi lutho. Mtshela ukuthi uyokwenzani la uyakhona. Uma eyokwenza into umtshela ukuthi u50% walento oyoyenza uzokwenziwa yimina. Mina ngiphumi ngendaweni ngifike ngingenzi lutho ngibuye ngingenzanga lutho. Imfihlakalo le enye yezinto emisa impilo yakho uphelezela too much. Tshela umakhelwane awuyeke ukuphelezela. Abanye base baphelezele hayi ngizwe ethu enkonzweni.
wena ayikazi ifike kumoya into ukuthi uyakhonza namhlanje ngoba uzwethi ngiyenkonzweni sozozama ukuyihlobisa ke into yakho ngoba inkonzo ake ngimphelezele enkonzweni kushaya izandla wena uyishayi ngoba uphelezele kuyathandazwa uthandaza ngoba uphelezele hayi bazalwane hayi bazalwane tshela umakhithi hayi bomakhithi lento yokuphelezela yenza ukuthi noma ngabe ufika la fanele wenza izinto khona ujwayele ukusonga izandla ingqondo yakhe iba corrupt ithathwa ukungenzi lutho alibonga igama lenkosi haleluya angivale kanje bazalwane bathi mabevuka labo bazalwane bavuka bama baqale bame emathuneni bangaziwa nokuthi bakhona yo mangcwele kwangaziwa nokuthi khona umfundisi okuthiwa Mazibuko eDebheni kodwa wabemile khasaya ndelamahaya uyabona thina into zophikani savuka sama uma ufuna ukwazi ukuthi uphikani ubani wayevelaphi uzokwenzana emhlabeni uphikani wazalelwa to destroy the kingdom of darkness mina ngazalelwa ukuchitha imibuso kaSathane nabo bangimile ngimele ukuchitha the kingdom of darkness. That is my mission. That is my assignment. Hallelujah. Hallelujah. Kanti ngalolu suku lophunyelwe into lophunyelwe ngumoya uzongahlala esiphambanweni uzotshela indoda amenayo esiphambanweni athi kwanamhlanje yabo kwanamhlanje alibonga igama lenkosi uyakuba nami eparadesi lika baba kodwa indlela yethu izoqala eHades izoqala kwelabafileyo asambe Mazibuko siya kwelabafileyo hayi ngoba siyothatha ini nani siyothatha ikhiye siyothatha ihluthulelo siyothatha umoya owaphuma kimi sibuye nabo bephilile asambe Mazibuko namhlanje ngifuna abantu abazothi I'm not alone uma ningibona ngiphila angingedwa ngihamba noJesu ngihamba noMazulu ngihamba noNkulunkulu baqala ngosuku lwesithathu baphakama babonakala mzalwane cela izandla uyabonakala ukhona othi akamboni bazalwane ngosuku lwesithathu babonakala mayefunda usisi uthe babonakala futhi kwabaningi uyabona into okubonakala mawuvezwa nguye awubonakali nje eKZN kuphela kodwa neGauteng iyabona ukuthi unomoya kaNkulunkulu eWestern Cape bayabona ukuthi lo mzalwane akafani nabanye abazalwane eEastern Cape bayayibona into kaNkulunkulu ephezu kwakho zonke indawo zonke izizwe zonke inhlanga wabonwa ngabaningi wabonwa ngabancane babonwa ngabaphakathi nendawo babonwa ngabakhulu babonwa ngabakholwayo babonwa ngabangakholwa ngifuna ukuzothi kuwe uma into yakhe isabonwa ngamakholwa kuphela besingakafika isikhathi sokuthi uphume amen fanele buvuma umuntu ejointini uvuma umuntu ongakaze wezwa ngoJesu athi this
This is a man of God. Hallelujah. Halibonke igama lenkosi. Simshayele izandla, hlala phansi ntombazana. Tshela umakhelwane ethi makhe bonakala. Manje isikhathi sakho ukuthi ubonakale. Khathali mina wangcwatshwa noma washawa ngabefundisi mntanami, noma kuthiwa washawa umfundisi ebandleni, noma washawa ngama-elder ebandla. Uyabona kusasa amazibuko kule building kuzoba kubonakala izinto ezingakaze zibonakala. Abantu kufanele babone izinto abangakaze bayibone. Njengoba sime kule ndawo siyakha sakha into ebonakalayo. La sidlula khona sodlula kusale kubonakala. La sime khona soma kusale kubonakala. Alibonke igama lenkosi. Ngoba amandla alo wabonakala. Lithi iBhayibheli nabamgwaza bayombona. Ngoba wonke amehlo ayombona. Namhlanje I pray upon your life ukuthi uSathane owayemelene nawe makakubona ungeyiyo lento obuyiyona izolo. Hayi bazalwane, hayi ikusasa lakho malingafani nezolo lakho, ikakade lakho malingafani nefuture yakho. Namhlanje sizobonakala ngendlela ehlukile, sizobonakala ngendlela engajwayelekile, sizobonakala ngendlela engaqondakaliyo, sizobonakala ngendlela enamandla. Ngoba siphiwa amandla okuvuka kwabafileyo, siphiwa amandla okwenza izinto ezingenzeki. Siphakame sime ngenyawo zethu. Just want to close. Moya Ngcwele kule conference ngiyavuka. Let us close our eyes. Ngiyavuka Moya Ngcwele. Ngiyavuka. Angivukeli ukuyobuswa, kodwa ngivukeli ukuyobusa ebukhosini bukaNkulunkulu. Ingapheli le conference usabuswa. Yo shatayasa. Let us close our eyes. Moya Ngcwele nginika amandla edominion. La ngifika khona ngifike kulawule mina. Noma bangangifake ICU, noma bangangifake ewodini labagula kakhulu, ngiyofika ngibuse phezu kwemishini esiza abantu ukuphefumula. Yeah! There is a miracle. Khona umangaliso ozokwenzeka namhlanje. Abantu bazobusa amazibuko phezu kwezinto abeyibabusa. Khona into ebekubusa iminyaka. Namhlanje Moya Ngcwele ngiyabusa. Namhlanje Moya Ngcwele ngiyabusa. Ungavumi iphele le conference usaqinazelekile. Ungavumi iphele le nkonzo usaqinazelekile. Over your family busa. Buya ya. Emndenini wakho busa. Endaweni yokusebenza busa. Esikoleni ofunda kuso busa. Emphakathini busa. Siyabusa. Sathane obusa ikoleni unamanga. Sathane obusa emishadweni unamanga. Emshadweni wami busa. Ngiyabusa. Saya khendele besaya. Ebandleni ngiyabusa. Let us close our eyes. Uma khona osonjalo noma ngabe uyedwa Moya Ngcwele kule conference ngiphi umoya wokubusa. Ngijemuse ngaphambili sesiyathandaza. Ngiyabusa. God bless you my brother. God bless you. Nami ngisho njalo masibuko 2026 ngiyabusa. I am a head, I'm not a tail.
I am a winner, I am not a loser. I am a giant killer. I am a killer of Goliath. Ngazalela ukubusa. Ngiyabusa. Busa. Buya de. Siyabusa. Ungasali. Kanti kunezinto ezikuvusa ebusuku. I-stress, i-meningitis, fanele uyibuse. Ingabubusi. I-depression, fanele uyibuse. Ingabubusi. Hey! Washweba Satane. Siyabusa. Susa zezikate. Sibaba papa shiata. Sina da. Yay! Musa. Eba salwane ngiswamandla. Ngiswamandla vele ezulwini. Uya yende. Ngiswamandla vele ekhaya. Uya ya. There is power. You are pepper fighter. Nanga mandla. Izinto bezilawula abantu namhlanje siyayilawula. Izinto ebeyiphetha abantu namhlanje siyayiphatha. Shapapapapa. Sukataya. Sasiyathandaza masibuko. Sasiyathandaza befundisi bami. Sasiyathandaza madoda kaThixo. Hila mahanda la babasaya. Urababo shikele bebesaya. Sukandela mahayandeya. Umekhona phakathi kwethu. Oda I need Jesus in my life. Ngiyobusa kanjani ukhiye ngingenawo. Ngiyobusa kanjani isikhali ngingenaso. Awukazi umamkela uJesu, you know very well. Ukuthi awuyikhumbuli usamkela uJesu. Gijimuse ngaphambili. Now is your time. I need Jesus. Yo! Sizothandaza bazalwane. Ngiyacela nawe lapho ngemuva, get ready for the power. Get ready for the power. Uyamasayetaya. Ikaboshikele bebesaya. Zibabashikele. Kuzozalwa namhlanje. Kuzozalwa amaqhawe. Kuzovuka abantu ababelela iminyaka. Kuzovuka abantu uSathane bese kuphelile ngabo. Yeah! Khona mandla. Moyo ingcwele naba bevuka. Nabo ukuvuka kwemzimba. Nabo uboma bukunaphakade. Nabo ukuvuka kwemzimba emathuneni. Nabo ukuvuka kwemzimba ekufeni. Shatatatatasha. Sipapapapapa. Yeah. Makuthi khala. Makuthi ilahle. Usenda wena right. Nanga amandla kaNkulunkulu. Nanga amandla asezulwini. Phezu kwale ndawo. Sipapa. Ila basaya. Ila baba bashikele bebesi. Osamasibuko sothandaza. Cela bonke befundisi bese ngaphambili. Undala baba shayita. Undala baba hendele bebesi. Urababo shikele bebesaya. Akekho noyedwa ozophuma kule conference impilo yakhe isafana naqala. I declare over your life, devil is a liar. Devil is a liar. Devil is a liar. Devil is a liar. Oh, ula Santa Kamosa. Yacela wena ungemuva. Lulele isandla sakho ubisigama likaJesu. Abekhona abagulayo. Gijima na uze ngaphambili. Noma ekhaya lakho kuyagulwa. Noma you need a special prayer.
You need a special Mighty prayer. Jesus. Mighty Just come forward. Almighty You need a Jesus. special prayer over your life. Almighty Lord. Kunomthandazo owenzayo kulezi insuku. Rapakamanda. Khona into oyithandazelayo iyenzeka namhlanje. Ungabe ubhala ama-exam, ungabe uzobhala ikota yonyaka. Come forward. Shatete ungaba aribabasa. God bless you. Hey. Lift up your hands. There is power, Glenda. There is power. There is power. I feel the power. I feel the power of my Father. Yeah, moyo ingcwele naba. Yeah, moyo ingcwele naba. Shh. Let us pray. Let us pray, man of God. Sizobeka izandla. Ila basaya ngicela uvule isandla sakho. Sithandaze. I pray. Yo! Yo! Hip hop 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 hop. Yo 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 yo. Zaika taita saya. Nangamandla. Afusu Jesu wabafileyo. Take this power. Take this power. Kunehambo. Afanele uluhambe. There is a race. There is a race. Yeah. Yebo! Yebo! Njengamanje ufuna thina sonke siphume emzimbeni, siphume engqondweni, siphume enyameni, singene kumoya. Let us pray. Just pray for yourself. Just pray for your family. Just pray for your life. Maya nele bebe siandaya. Ila baba baba shikele bebe saya. Anoint them, Lord, with the power. Anoint them, Lord, with the power. Let the heavenly power come. Ila baba baba shikele bebe saya. Ila baba baba shikele bebe saya. The power. The power. In the name of Jesus, the power over your life. Take this power in the name of Jesus. Take this power in the name of Jesus. Shush. The power. In the name of Jesus. Power in the name of Jesus. Power. In the name of Jesus. The power in the name of Jesus. Tatamanta in Jesus. The power in Jesus' mighty name. The power in Jesus' name. Power in the name of Jesus. The power. Yes. In the name of Jesus. Yes. The name of Jesus, yes. The name of Jesus, yes. Yes. Come. Power. Again. The name of Jesus. The name of Jesus. In the name of Jesus. Power. In Jesus' mighty name. Jesus' name. The name of Jesus, yes. The name of Jesus. In the name of Jesus. We pray. In the name of Jesus. Pray for the power. In the name of Jesus. Power in the name of Jesus. The power over your life. Your life will never ever be the same again. In Jesus' name, I pray over your life. In Jesus' name. Yes. In the name of Jesus. Yes. Over your life. In the name of Jesus. The name of Jesus. Power. The name of Jesus. Power. The name of Jesus. I can stand as a song. The name of Jesus, power. In the name of Jesus. In the name of Jesus. The name of Jesus. In the name of Jesus. Father, I pray for the power. In the name of Jesus. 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 The power. In the
name of Jesus. Yes. Ngegama lika Jesu. We release power in the name of Jesus. Heavenly Father, I pray in the name of Jesus. Yes. Ngegama lika Jesu, take power. Take power. Take power. In the name of Jesus, I pray for the great protection of God over your life. Say thank you, Lord. Father, we thank you. Father, we give you all the praise. Father, we honor you. Siyabonga. Akasibonga. Akubonga uJehova. Akubonga uNkulunkulu. Akubonga uMoya Ngcwele. Akubonga amandla akhe. Siyabonga. Ushathala babokosaya. Siyabonga. Shayizanda. Uvula umlomo wakho ubonge. Mama, siyabonga. Siyabonga Jesu Ngcwele. Siyabonga Jesu ophakemeyo. Siyabonga Jesu namandla. Shayela uNkulunkulu isandla.